Nkosi yakithi ebuhleni bamaNazaretha unyazi lwezulu. Amen. Obekade aba inkonzo ngimzwile. Noma ke ngifika isikhathi sesilimele ngiyaxolisa kakhulu engilosini. Ngiyaxolisa nakushemba unyazi lwezulu. Kodwa ngimzwile obekaba inkonzo uye wathi abasukuma abantu bekhulume ngoshembe. Wathi ikakhulu ngathi bengasukuma abantu abangavamile ukuba bakhulume. Wathi siza kushintshana. Kwakuba inkosana, inkosazana. Yena kube inkosana. Ngokubuka nje kwami nangamehla ami ngicabanga ukuthi bekufuna kulandela inkosazana. Kodwa sifundisiwe lapha ekhaya ukuthi isikhala akasifuneki. Uma owaba inkonzo eyaba isuke ingabiwa uye kodwa isuke yabiwa ushembe. Amen. Amen. Uma ekhomba ukuthi yakusukume bani. Kusuke ngakhombe yena, kusuke kukhomba umuntu wasezulwini. Usuke isithebe sasezulwini sesidekiwe. Sekulindele ukuba abangcwele bephaka. Uma abangcwele bengafuni ukuphaka, iye ithukuthele ingilosi bese sithatha bese ijiki ibuyela nasemuva. Angazi noma siyalifisa inlolo laka ukuba lusehlele. Ukuba sithi siyaqhubeka nomthandazo kanti siqhubeka ingilosi kaShembe bese imema masithi isontweni ayisekho phakathi kwethu. Seyidikilile. Indaba kaShembe lena indaba endala kunathi sonke. Sizingane futhi sonke kuyo. Kodwa siyayicintisana. Amen. Kunevesi lapha ehlabelelweni lithi sibuthene lapha ebusweni bakho Nkosi. Lithi sincinda izembe lezi lakho. Ithi silincinde ngokugcina. Amen. Amen. Ngiyacela ke njengoba sengiguqile uba uShembe esondele eduze kwami. Kukhulumena namazwi nje ami engabibikho konke engizokukhuluma. Kodwa kuba yiwo wonke avela kuShembe. Amen. Amen. Sihlangene ngendaba enkulu. Angihleli kule ndaba ngizakuyithinta nje bese ngiyadlula. Uma uNkabinde limthuma izwi likaNkulunkulu lithi hamba Nkabinde uyoshumayela. Wayekade akezweni lasenqunu. Selithi lelizwe hamba Nkabinde uyoshumayela emadolobheni amakhulu eMgungundlovu naseThekwini utshela abantu ukuthi kukhona indaba enkulu ezayo. Kukhona umuntu wasezulwini ozawufika emhlabeni. Ngokwenyama umuntu kodwa ubiyena uNkulunkulu. Wasiyaqala uyashumayela. Uthi mase eshumayelelile base bembamba base bayambopha. Kwakuyizinsuku lezi zempi yamakhanda. Kwakukhona intela eyayifuneka kumuntu base behlangana noNkabinde bamthola ukuthi akanayo. Base bembuza ukuthi uhamba ngani wayesechaza ukuthi njengoba ngiza lapha ngizoshumayela ukukhanya. Ngithunyiwe kuthiwa mangihambe ngishumayele ukuthi kuze ukukhanya, kuze uNkulunkulu emhlabeni uza nokukhanya. Bathi abelunganga nisifikile nakho ukukhanya. Nazi izikole. Nayi nemgwaqo. Ukhona nogesi kuyakhanya. Okunjani lokhu ukukhanya okhuluma ngakho wena? Uthi uNkabinde hayi. Uthe uNkulunkulu konke lokhu kumnyama. Uthi kuze ukukhanya okuzokhanyisa emhlabeni, kuze kukhanyise ezulwini nasenhlizweni kumuntu. Amen. Ithi inkosi ilanga mayikhuluma le ndaba engikhuluma ngayo ithi uNkabinde wabona ilanga. Uthi leli langa laphume empumalanga lize liyoshona entshonalanga. Uthi lalithi lathi maliqhamuka kwakumnyama kodwa lathi maliqhamuka kwasekuvela ukukhanya. Uthi laze la ushona entshonalanga. Uthi kodwa lathi malifika entshonalanga lasele umlilo ovuthayo. Uthi lashisa konke kwakukhona ezweni. Uthi lashisa idakwa. Uthi lashisa amantombazana ayiqoma kakhulu. Inkosi ke ikubiza ngegama layo. Ithi laselishisa. Uthi yashisa konke kubo kwakukhona.
Isho njalo-ke inkosi ithi yiyo le ngubo esiyigqokile eyaqeda konke ukuhlupheka okwakukhona emhlabeni. Amen. Uma eseboshiwe uNkabinde useyaphuma ejele uthi mayisephumile seleyakhuluma ulelizwi kuye lento engiyikhulumayo inkosi ubabamkhulu wayengakafiki ezweni laseMpumalanga kodwa wayesengapha ezweni laseNtabazwe. Uma uzokhumbula unyaka ka1906 yona minyaka uNkabinde ayegijima ngayo ehamba ekhuluma leyo ndaba. Inkosi ubabamkhulu unyaka lowo eyabhabhadiswa ngawo ibhabhadiswa umfundisi uLeshiga. Amen. weBaptist Church. Usethi mayisephumile uNkabinde ejele seliyamtshela lelizwi ukuthi ngoba labantu abakufuni labantu bayizitha zobungcwele Nkabinde ungabisaqhubeka ushumayela lapha hamba uye eThekwini. Wayesehamba ehamba ngeenyawo. Lento ayihlushwe ubabamkhulu wayihluphekele. Kodwa nabantu ababethunyiwe ukuthi abazomendlalela ubabamkhulu abazokhuluma ngaye engakafiki nabo futhi bahlupheka kakhulu. Niyenizo baba abadala besixoxela ngomprofeti umfazwe owahamba waze wayoshonela ehlathini. Angifuni ukungena kakhulu endabeni yakhe. Wayesehamba uNkabinde wathi uma esehambile selele ebusuku laselifika izwi kuye uthi wayeseyaboniswa uthi wabona umuntu omuhle okhazimulayo evela olwandle uthi unyawo lwakho olunye lwalinyathele ngasolwandle olunye lwalinyathele emhlabathini uthi wayephethe ingubo into eyingubo emhlophe ilapho engiyakhona le ndaba engifisa ukuthi ngiyixoxe. Uthi wayephethe into eyindwangu emhlophe uthi wayeseyindlala le ndwangu lena esifika emhlabeni ukusuka eMpumalanga ukuyoshaya futhi entshonalanga. Uthi la seliyakhuluma lelizwi kuNkabinde lathi Nkabinde leyo ingubo emhlophe iyohamba igcwala umhlaba wonke umuntu uza kuyembatha. Amen. Amen. Zikuleyo ndaba njengoba silapha nje siguqile imigwaqo igcwele iyachichima. Kunesiminyaminya esikhulu abantu babheke enkosini yezulu umhlaba. Ithi inkosi unyazi lwezulu kwaku2012. Ithi bayikhuluma ithi nisebancane kakhulu. Ithi kuseza baningi abeza. Uma kuthiwa bebesitshela abazali bethu masisakhulu ukuthi uShembe umlomo ungathethi imama. Futhi izwi likaShembe alweli phansi. Uma umuntu ohlakaniphile usuyakubona lokho inkosi yayikusho. Lapha la ekhona khona igcawu ezintsha bekade kuyisiganga kuyihlathi la. Nawu ukhula bothi mawuyibheka le ndawo awungaboni ukuthi kuyohamba kube indawo esebenzayo la. Bekuyindawo ekude kakhulu ukubona kuyindawo njengenawo ngisho umsebenzi othini. La amajokodo ahamba yoshona phansi manje le mahlathini. Abantu balicabile ihlathi loyamuzi uyakhula ngendlela eyisimanga. Yizwi lelo elashiwo kumprofeti uNkabinde ukuthi lento lena ayibikezelayo izohamba igcwala umhlaba. Ingakho wathi mayifika ubabamkhulu ezweni laseThekwini abantu abaningi basebemazi ngoba wayekade sekhulumile ngayo uNkabinde nabanye abaningi ababeyikhuluma le ndaba babamkhulu engakafiki. Amen. Ngikhuluma indaba kaShembe ukuthi njengoba umhlaba wonke uthutheleke emzini wasebuhleni kuzobe kungahambeki. Kuzobe kunyathelwana. Abantu baningi kakhulu. Futhi mawubhekisisa kahle ababaningi baseza. Abaningi abazobe besemhlanganweni, abaningi abamenyiwe kuye emhlanganweni. Khona abanye abantu abaningi abangazange beye emhlanganweni. Izwi likaShembe alweli phansi. Ziyehla zifolile manje. Ithi inkosi inyanga yezulu mayikhuluma ithi wozani. Ithi wozani kimi. Ithi nazi ikorokoro zenu lezo. Ithi nize lapha kimi. Kwakusho inkosi inyanga yezulu. Namhlanje uma ubheka uhlobo lweimoto ezilayinile ezibheke kumnikazi uyabona ukuthi manje indaba enkulu esihlangene ngayo. Amen. Uma sisakhula thina bekuyegqisha ama1400. Ugqisha ama1400 kwakukhona amaveni kwathiwa amahifta kwakegqishe wona egqisha imithwalo bengene nomama la ngemuva behlabelele bethi izwi lenkosi lifikile phezukwethu nathi masilamukele behle beye kumnikazi. Babe nothando likaShembe bona babengakuboni ngisho ukuhlupheka kuleyo nto. Khona abaze bakuposta kwathiwa iDream Car abafana bakwaShembe kwakuposta ihifta.
ngoba izona imoto esasaziwa ngazo. Kodwa yasho inkosi nyaka ezulu uthi lo muzi uzawugcwala imoto. Namhlanje imoto amaNazaretha ahamba ngazo, imoto ongakazi nawe mawukhulu ucabanga ukuthi imoto engagitshelwa umuntu oyiNazaretha. Ngoba indlela inkolo esikhulu inkolo yethu ideleleke ngayo. Ithi inkosi langa sengizohlala phansi. Ithi bafundiseni labantwana. Ithi bafundiseni ezikolweni. Nibafundise babe abameli. Babe othisha. Ithi babe izinto zonke. Ithi niyakulwa izimpi ezinkulu kakhulu ngabo. Ithi nobuNazaretha abusophinde kubukeleleke phansi ngenxa yabo. Sijabhile